Nakhu usufuna ukungiphunyuka okungenani nginike indlebe ngikuhlebele ngokonakele. Ngizokulandisa ngomlomo imizwa nenhliziyo ozongifakazela ingqondo ke yona isizoshweleza iphilitheke. Inhliziyo ayiphakele. Hlezi uzongixolela ngokuyekela ikati lilale eziko kubathandi benkondlo. Ngiyazi usubona sengathi angikuthandi inkondlo yami. Engani phela ngikhetha ukuthatha lonke uthando enginalo. Ngalunikela kuloyo bengimthembile. Manje ke kushabalele wonke amathemba enginawo. Sengisho naleli lokuthi uzongivulela iminyango ngelinye lamalanga. Uthando alukaze lwaba naqiniso kimi. Ngisho noma sengibonile inhliziyo isaliphukile. Komamathe kuphele wonke amagama uma ngicabanga ngalobuhlungu obungaphakathi kimi. Kodwa nhliziyo yami hlezi kuba ngiphile ngawe bengizophisana ngawe. Wena nothando anifuni ukuhlukana kepha nawe uyabona uthando luyakhohlisa usale ulimele. Ngisho usunezibazi namanxeba kepha kulula udedele. Sengikuncenge ngaze ngakunikela kubo lobuhlungu. Sale usufimfa kabili. Phikelela khona uzobona ngolokhu. Yazi uyangixaka. Ngisho ngoba phela akakubonisi ukukhathalela pho kungani uzokubalisa. Uthando lukaze ngabe iqiniso kimi. Nginembuzo ngawe Thando. Hleze ngabe uthando lukhona ngokweqiniso noma sisuke sikhohlisana nje uma sithi siyathandana. Yena-ke sekazikhethela indlela ethanda awuyeke ngihlele ethembeni lokuba nekusasa elihle naye ngithi ngizokhula naye bengizobhudla naye kuwo wonke amagqumo omhlaba eyi ngoba umuntu uyaphenduka sengimane ngiyethuka ngibuyele emuva ngiyabuka cha lo muntu kade wangiphunyuka akulula neze inhliziyo ithatha isikhathi ukuphola kanti nale nhlungu engathi zingihlalisa kabi manje Sengathi kuba ngconywana uma ngimsondeza ngizwe noma yiphimbo kuphela yize ngazi kahle sesinakho sekwaphela. Into enginayo.